Yeah, you know how it is, yo. It's 2026, school jive. It's only 10 a.m. in the morning. Yeah, khona lezi zinegwalo bethu. Sisitsheleni ukuthi zona zizosala. Never mind no more no uzosala. Oh, never mind no more no uzosala. Oh, never want no more no uzosala. Oh, ngana mali badela mi uzosala. Never mind na mali uzosala. Biteza mintwana yami speti bag. Nana yami bathi thina sifuna imali. Noma yini poza yami thina sifuna isaga. Kukalu mama, mina nyakibela 6:30 in the morning mina ngiyopanda. Mina ngishayi andakana kana ngiyozama nguya ngaphandle negolide. Bheka sengiyashayina kathele ukhanda. Each and everything ngiyagibela igandaganda. Ngiphethe imali ebhaya vele ngisayospenda. Kana gangster mopping up on the street but mina ngiyadelela. Amanomona badela mi uzosala. Amanombono badela mi sizokhatha. Each and every time kusha namatime isikhathi sambalela noma yini. Ngiphethe umntwana omuhle bathi my sister. Umuhle bali ngathi umakrisa. I'm a successor. Awubheka uyangikhipha. Akuma dead every day uyangispoila. Ngithengela bathi vele more fight. If it just so party but ngishop right. Noma yini sengizile. Unamazina amachance. I'll be chilling I'm gonna with the gas. Angikhiphi ingane yami noma yini. Ivele ngishidele. Inamonomona babela misizokaba. Uzupapa bathi kunokaba sele. Izinye sifuna imali bathi ngiphusha vele umkhaba. Dala ngikoroba. Ngisokona bathi bangibuka. I know nobody wanna help a young nigga. Beka manje ngiyakhuphula amadala nyanyuka. Afunisa ndasa mimi na nyabajuka. Ithi noma yini